Sizofunda nje ngafishane bazalwane ngoba isikhathi esihambile incwadi abaseThesalonika besibili chapter 1 sisuka lapha verse 3 sizogcina ku 12. Hallelujah. baseThesalonika besibili chapter 1 verse 3 uya ku 12. Hallelujah. Ukuthuthukwa kwevangeli phakathi kwebandla. Amen. Simelwe ukumbonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane, njengokuba kufanele, ngokuba inkolo yenu iyanda kakhulu nothando lwenu nonke omunye luyakhula, kuze kuthi thina ngokwethu sizincome ngani emabandleni kaNkulunkulu ngenxa yokukhuthazela kwenu nokukholwa ekuzingelweni kwenu konke nasezinhluphekweni enibekezelela zona, okuyisiboniso sokwahlulela okulungileyo kukaNkulunkulu ukuze kuthiwe ningabalungele umbuso kaNkulunkulu enihlupheka ngenxa yawo. Uma kambe kuyinto elungile kuNkulunkulu ukuba abuyisele ukuhlupheka kubo abanhluphayo, aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kweNkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe. Elangabili lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli leNkosi yethu uJesu, abaza kunikwa isijeziso esingukubhujiswa phakade, basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Nxa efika ukuba akhazimuliswe kubo abangcwele bakhe, abe ngomangalisayo kubo bonke abakholwayo ngalowo muhla, ngokuba nakholwa ngokufakaza kwethu. Ngiyakhumbula ngeviki eliphelile bamtshangase ekhona lapha naye bekhuluma ngoPawulu. Haleluya. Namhlanje nami ngikhuluma ngobani? ngoPawulu. Uthi uPawulu mawubeke lonqondo uKristu Jesu. Haleluya. Shuthi sihamba thina senjani? Sihamba ngomqondo kaJesu. Siyakhonza nje sihamba ngomqondo kabani? kaJesu. Haleluya. Lapha isihloko sithi uPawulu ubonga ukuthuthuka kwevangeli phakathi kwebandla. Haleluya. Yabonga le ndoda ibonga ukuthuthuka kwevangeli. Siyakhonza kunoPawulu lapha ubhekelele ibandla. Haleluya. Uthi ubonga ukuthuthuka kwevangeli phakathi kwebandla. Lenza lithuthuka lenzani ibandla? Lezinto ezintibandla liyabonakala ukuthi hayi lento likhonzele liyayazi. Haleluya. Thuthuka
uverse 3 ngomphindi futhi uverse 3. Simelwe ukumbonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane, njengokuba kufanele, ngokuba inkolo yenu iyanda kakhulu nothando lwenu nonke omunye komunye luyakhula. Ngoba kufanele uthi inkolo yenu iyanda. Yayibonakala kwathi inkolo uhlelo uyabonga kanjalo. Uthi hayibo, ngiyibona inkolo iyanda ebadleni. Haleluya. Izokwandiswa kubani? Izokwandiswa yithi. Uma sishumela ivangeli eliphilayo, uma thina siphila ubungcwele, izokwanda inkolo. Bafandazela abantu ebadleni bethi ayikhona lento, bebona inkolo yada. Haleluya. Kuze abantu bayinikele kuJesu. Masenzeka kodwa nathi makhona endini yokukhola sishifisa singabonakali sicingwa ngoba makhona leyinsuku yacingwa thuthi isikhathi uyancinga umuntu uthi hayi ngabe usindiswe ngempela yini yethu inkolo yada izokwandisa yithi uma singena ivangeli kithi lafike lathi fithi. Haleluya. Bese yanda inkolo banezela abantu bayinikela kuJesu bathi khona lento siyayibona. Haleluya. Inkolo yenu yanda kakhulu nothando lwenu ngomunye komunye. Yanda uthando abazalwane sithandaneni singabazalwane. Haleluya. Hayi ungafuna ukuthi hayi ubana ngiphiwe. Cha, siyathandana sinjani sinabazalwane uthande komunye komunye. Lusuka la luze la. Haleluya. Siphinde futhi sithande abantu abangakholwa. Hayi kugcina sithandana thina sonke apha ebadleni nabangakholwa sibadonsa ngani ngothando. Bethe ayikhona lela bantu ayikhona athandana kulela bantu umuntu agcina seseyinikela kuJesu athi hayi bangithanda uma ngidonda bangithanda uma ngifakude. Hayi khona lento nami ngiyamkhetha ophilayo ngothando nje. Kodwa abavanji ngiyawasathandana abavanji nami ngafika bangithanda abavanji athandana ngiyawazi mina analo lothando uzizwe usekhaya. Uzizwe umkhonto uNkulunkulu. Haleluya. Thando komunye bese ngani liyakhula thando olukhulayo lapha kuverse 4 ngicela ufunde kuverse 4. Kuze kuthi thina ngokwethu sizingcobe ngani emabandleni kaNkulunkulu ngenxa yokukhuthazela kwenu nokukholwa ekuzingelweni kwenu konke nasezinhluphekweni enibekezela kuwo. Bakithi uthi uPaul bazingcoba ngathi emabandleni ngathi thina siyibantu uyangcoba Paul ngathi kuphi emabandleni. Haleluya bazalwane. Uthi ke ngani ngenxa yokukhuthazela kwenu. Abazalwane sihambe siyakhona siyakhuthazela ziyashaya izinto kodwa sihamba senjani siyakhuthazela. Uze ukuthi akumnandi kodwa ufuna ukuthi uye khona uthi ukuthi ngiyakhona noma izinto zingasimnandi ngiyakhona ngiyafusula ngiyakhona ngenxa yokukhuthazela
makuyisiboniso sokwahlulela okulungileyo kukaNkulunkulu ukuze kuthiwe ningabalungele umbuso kaNkulunkulu enihlupheka ngeke. Nkosi yami kuyisiboniso sokwahlulela. Lokho kuyisiboniso sokunjani sokwahlulela njani okulungeleyo. Uthi thina singabalungele ini umbuso. Malungele umbuso kaNkulunkulu enihlupheka ngenxa yawo. Siyahlupheka ngenxa yani yombuso. Uthi ngelanga sobusa bazalwane. Sobusa kodwa abanye ngeke babuse. Mawenze kahle wenze njani yobusa. Mawubambe kahle ivangeli lakho wakashiba. Sobusa ngelilanga. Mawuhamba nezinto hayi ke ayisebenzi izinto. Fanele ivangeli clean. Yeah, clean ivangeli bazalwane bese siyabusa. Hey bazalwane haleluya. Bathi siluphe ngenxa yani yombuso. Hey bakithi uverse 6. Cela ufunde verse 6. Uma kambe kuyinto elungile kuNkulunkulu kuba abuyisele ukuhlupheka kubo abanihluphayo. Osiyama kulungile. Abanabisele uNkulunkulu akusumuntu aphindisele. Uthena uma kulungile ukuthi abiselwe kunabantu abanjani abasikhuphela. Haleluya. Haleluya verse 7. Aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe. Nkosi yami saphiwa ini thina sihluphekayo kanye kuphumula kanye naye kuphi ekwambulweni. Thina sihluphela ini ivangeli sinikwa ini ukuphumula kanye kuphi ekwambulweni. Ngoba ambulo yabazalwane sokuhlasela ngelinye ilanga. Sekwambula kutholakala ukuthi hayi abantu bebethembekile. Abantu bebebeka izandla abantu benakhuze bephile. Hayi abasangena abantu laba bazalwane. Abantu bebenza kahle bebedumisa benza konke kahle kodwa abasangeni. Siyahlanzeka ngekhathi zokugcina. Abathebana hayi ngoba bashumelo la. Thola abasangeni. Kwenziwa yini ukuthi bekhona endlini yokukholwa bengangeni. Bathemba bengena evangeli bangena nento zabo sabanjwe izinto. Yes sabanjwe izinto Nkosi yami. Ithi noma ayifiki izono zakho izwe ngakubona kodwa ngeke uyifihle kuye. Ngeke uyifihle kuye. Yes sabanjwe izinto. Ngeke akathaka abantu bemanga luthola Nkosi yami. Mina ngisangena kangani. Hayi ungena ensindisweni wangakhuthulula izinto zakho. Wangena nasayikhonzisa ikade lezinto. Masukhona evangeleni ubatifi. Khombisa ukuthi khona izinto nokuyikuthanga. Siyavuka. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Enkazimulweni Nkosi yethu uJesu Kristu evele ezulwini enengilosi zani zamandla. Ingilosi phakathi besinamandla lezogilosi. Sobe zinajani zinamandla sizobutha abantu abafanele Nkosi okusinibusisa. Haleluya. Verse 8. Elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi. Nkosi yami elangabini lomlilo. Yakhona ingabi lomlilo bazalwane nje liqonde leli. Igehe lomlilo ehlala libaswa 24 hours. Libasana wena. Haleluya 24 hours libasiwe legehe lomlilo. Ukhwezwela nje lapha kwangena thina mawukhona umuntu ongalaleli uyoze njani uyongena khona. Ngiyenzeka abangalaleli kumbe laba abangakholwa ngeke ibe kanje lento. Abangalaleli laba abangakholwa. Haleluya. Abangalaleli bakhona endini yokholo. Nabo bangena nabo. Asibheka abantu abangakholwa kuphela ukuthi hayi ibona bangena elangabini lomlilo. Nabo nalabo abakhona kwenzeka isikhathi ukhona endini yokhona uphaphuke. uNkulunkulu. Haleluya. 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 Bazalwane verse 9. Abaza kunikwa isijeziso esingukubhujiswa okuphakade. Basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Nkosi yami, bowuselangabini lomlilo. Ngiyabona phakathi nje kukhona angazi bane mfana imfaka enkulu yokupenda. Thatha nje kujima nje ukuthoje abanathini lesibancane hayi kodwa ukukhala amathambo.
ubhujisa into engapheli. Ilanga nelanga wenze njani? Uyabhujiswa wena. Haleluya. Isijeziso sakho leso. Basuka phambi komso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Ngiyabazalwana, emva kokuba ungalalelanga uyabhujiswa wena bese uyasuswa phambi komso benkosi. Inkosi nje ayisakubheka nje ukubheka wena. Ibathi nje cha. Nasenkazimulweni yakho mesezolanda ibandla lakhe angeke asakubheka wena. Ngoba wenjani? Wena ulalelanga. Ngiyabazalwana ngoba hayi kuzohlutha ngelilanga bazalwane. Lizobhubhiswe. Haleluya. Kabe lakubhubhe ngamanzi. Manje bathi kube ngomlilo angazi kahle kodwa ngomlilo. Kukhona lokuthi ke uze lenkazimulo ezokutha abantu. Haleluya. Abanye basale. Izokutha abafanele. Abanye benze njani? Besale. Usale wena ubathe ufuna ukuthwa hayi kuyenzeki. Ubathe ungahlwithwa wena. Wenzweni wathi khona lezinto oyifihlayo. Zenza ukuthi usale ubone inhlupheko. Uyayibona inhlupheko Nkosi yami. Uyayibona. Bahambile abantu. Ubathe efesena umama basekho. Bahambile. Sowusele wena. Egameni kaJesu. Haleluya. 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 Okay, verse 10. Xa efika ukuba akhazimuliswe kubo abangcwele bakhe abe ngomangalisayo kubo bonke abakholwa ngalo. Yebo sami uyafika uyakhazimuliswa abangcwele bakhe. Chaza abangcwele phela ayabanye abantu abangcwele phela abakhazimulayo. Mawengcwele vele ngoba ivangeli kade liqala kuphi ebungcweleni. Ababe uhlabelela nje uthayile ngedumise ngeshaya inkolo. Hey, yashaya ngabhaka inkolo ebazalwane. Akusiko lokho. Hambe ngashumeni yakaqabula cha. Kodwa kuyakhazimula kanjani abangcwele bodwa. Mabangcwele phela uthi ukukhazimula. Shuthi phela vele wena uqala lapha qala khona ivangeli. Qala khona evangeleni ubengcwele uze uhlabelele kungcwele eceleni. Haleluya. Bedumise kungcwele kuphi eceleni. Uyashumela kungcwele kuphi eceleni. Uyabona abazalwane nawe bokhazimula abangcwele odwa abayothathwa lapho. Osomsini bosiza athi bayifika abe njengomansayo. Phaya basimanga sefika. Sobasikhathi mlawo. Abe njengonjani? Yabona mawumangala bayinkanjani uyamangala. Phaya uyaba njengomangalisayo uma efika. Haleluya. Yebo. Shuthi kuba bonke ababe besebekhona ngaleso sikhathi leso. Ngaleso sikhathi abanye benzobe sebelekile isikhathi. Ngeke bona bese bayakhazimula ke lapho. Ngoba bese beyithwala abazothathwa laba abangcwele. Ilaba abakholwa ngaleso sikhathi kube nje manje uyasakholwa leso sikhathi lesi. Haleluya. Ibona abazothathwa. Bona bazothathwa lapho. Bese siyasala abasalayo. Nkosi umsibusise. Nakholwa ukufakaza kwethu. Uverse 11 uthi ngenxa yalokho siyakhulekela njalo. Lapho uthi siyakhulekelwa sihamba endleleni senjani? Siyakhulekelwa. Nomfundisi bandla lakho uyakhulekela bandla. Haleluya bazalwane. Ukuthi bazalwane ukuze uNkulunkulu wenu anenze nibe ngabafanele ukubizwa. Siyakhulekela Nkosi yami ukuthi sifanele ukubizwa ngelilanga. Siyakhulekela ngoba impiyalo bazalwane isho njalo omunye incwadi ithi pho asisempini. Nkosi yami uthi asikhulekela ukuthi sifanele ukuze njalo ukubizwa nathi. Haleluya. Haleluya. Ukubizwa kwethu agcwalise ngamandla konke okuhle elikuthanda nomsebenzi okhona. Uverse 12. Igama leNkosi yethu uJesu likhazimulise kini nani kulo. Phela khazimule bazalwane. Likhazimula ithi nani kithi. Haleluya bazalwane. Ziyaphambana lezi zikhazimula ngapha nangapha. Haleluya. Lithi nangomusa kaNkulunkulu wethu noweNkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya bazalwane. Ake sime lapha bazalwane ukuthi besikhuluma ngebandla. Haleluya bazalwane. Bonakala inkolo yandi bandleni bonakala uthando. Bethandana bazalwane bengasondani bekhona. Haleluya. Ngoba ngevele phela kuyenzeka lezo zinto. Kodwa isikhathi esiningi vele ngiyabaza bazalwane bakunalo lothando lokuthandana.
sizodlulisela enkosini. Haleluya. Cela uManqele eze ngaphambili azokhuleka.